Uthini? Ngithi mina yabo ngoba i-wedding nje. Ngifike ngivashele ihlale endlini. Uphume uhambe othenga amagwinya. Ubuye sihlale phansi sidle. Njengoba ngangisayintombi yakho hayi senguma wengane yakho. Kwakuwe sikwenzelani lokho? Sasikhumbula iy'nsuku zakudala nje nawe usabroke. Ungabi namali sidle amakhombo. Mina ngistress le jacket le. Le jacket uthe abani? Eyasi sami. Yesi sakho mubi. Ulondi. Ulondi uzoyibuka le video. Eyalondi le jacket utshela. Eh ntombazane bafethu le video le. Le bafethu mina ibhele jacket ya yomuntu wesifazane. Kodwa yini Nkosi yami Jesus. Isibindi esingaka mfethu sokuza mfethu ushaya ijacket ex yakho mfethu. Angiyona ex yami le jacket. Uza kumele ushaya ijacket ex yakho. Ubhele. Iyithatha phi Nike? Ubhele ilwani? Iyithatha phi Nike? Iyithatha phi Nike? Eh. Yeba le jacket. Eyalondi. Ulondi usisi wakhe ngezi. Eh. Ulondi akekho mngaka. Ulondi wayemngaka phela wayeshiya ijacket ekhaya. Wayeshiyela wena. Ekhaya into uma ingasakulingani unika omunye ezomlingana. Uthi wena wakunika esandleni le jacket. Ah, eh wayishiya endlini. Ziningi idol manje. Awu, Ngicela iy'thombe zalo nto egcwele jacket. Wena ke manje ngento engathi uthi Ngicela iy'thombe ze Bafo ozalana ntwana. Iyona engangigqokise. Ngicela bese ungitshele yazi. Jacket ngayigqoka okokuqala ngikuvakashela. Imali. Mawubheka mfethu le jacket le akuyona yomuntu wesilisa le jacket. Ngiyabonga mkhulu. Mawubheka. Eh? Usaba ngisho ukuthatha ihug. Kodwa uyabo ukuthi yelova le jacket le. Ngizwa ngabo kodwa kubonakala. Ngiyabonga. Mfethu lengane lena kanti mfethu. Siyahlangana no boy boy ebusuku. Yazi uza kumina njani? Uza kumina egqoke ijacket ex yakhe mfethu. Hayi iphutha lo ukhuluma iphutha. Hayi ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga baba ngizokubona ngelinye ilanga. Azukusakala. Sanjalo sisahamba ngenyawo. Ayikho into eshintshile. Ayikho into eshintshile. Ngitshelile kodwa ukuthi uzongcolisa. Waveza amateki wakho. Ungcolisa amateki ulokhu ehambe wawisa. Akho moto ezothengwa. Nina kodwa thengani imoto. Thengani imoto. Siyayazi into esiyenzayo basihamba ngeenyawo. Bafethu sisakhuluma ngendaba yemoto sine display Breezes ngomhla 25. Nize nizocheck imoto. Uma ufuna ukucheck ukuthi uyaqualify ani Breezes sikhona. Uze. So bafethu mina kho moto engizothi. Sengine S for days. Ngine S for days. Eh. Baba yini bafethu kuyanetha. Abangayithenga imoto. Woza lana. Woza la. Woza la. Yazi indaba angayithenga imoto. Yazi indaba. Ngifuna ukuthi noma siwa sesinayo. Usho ukuthi hey baby. I was there when you had nothing. Manje nothing imoto. Eh? Nothing imoto. Wena thenga umuzi ngigcwale ngawo ngisho ukuthi hayi I was there. Thenga umuzi mfethu uthenge imoto. Uthenge indawo nje. Indawo ezindla kuhlamba ngithenga into uzuma. Uthini? No, uthenga umhlaba ongazi uzowenzani. You decide after. I will buy the world for you. The world. Eh, umhlaba The land. Oh, usho land wena. Une degree. Une degree. Yabona emhlabeni uthando lunjena tholakali kodwa uthanda wena dala yona mistake uthanda nguwe dali uthanda nguwe umnandi njenge-milkshake oh my love usuku lami lokugcina ngifisa ukumbona nguwe. Sempilo. Ukukhanya, nhliziyo yami ithola ikhaya, uyisibani sempilo yami. Yabona emhlabeni uthando lunjena tholakale, kodwa uthanda wena dala yona mistake. Uthanda nguwe dali, uthanda nguwe kumnandi njenge-milkshake. Oh my love, usuku lami lokugcina ngifisa ukumbona nguwe. Sanibona. So namhlanje ngithatha isinqumo sokuthi ngishiye emsebenzini. Ne? Hayi ngoba khona into ebheda ayenzalile. Hayi ngoba khona umuntu engixabane naye futhi, hayi ngoba futhi abaphathi bebheda. Khona lento ukuthi uma ushiye endaweni bese ublame abaphathi no. Le ndawo kade ngisebenza kuyona was the best and it is still the best. And I'll always appreciate isikhathi abanginika sona nokuba patient nami from ngiqala ukuba kusebenza khona ngifunda up until this date, yabo. So iphoni lami sekuthenini, sorry, isekuthenini awungathi wena uma uhamba bese uba nezinto ozozisho ngekhampani eyibhidayo or ngabaphathi, yabo. Awusima uhambe, uhambe kukuhle and uhambe kusa-right futhi, yabo. So ngiyafisa bafethu ukuthatha leli thuba leli ngibonge to bona bonke abantu abangisupportile up until lesikhathi lesi. Ngiyafisa nikwenzile kumina nikwenze nakwabanye and God bless you. Angazi ngabonga ngithini. Thank you so much, guys. Sanibona, sanibona. Igama lami kubonga. So mfethu, sazolanda imoto, sazolanda imoto yethu. No. Thank you so much, my brother. Alright, thank you. Kusithathe bese. So trace. Ay. Hey! Wazahepa umuntu wami. Sana bonke abantu bakhe. Lalela, sunroof. Mfana wami, khehla. Izona Mboy wami. Uyaqala ukuba nendoda ene-GTI. Baby. Ah, usuzodla iy'ngane. Kuyaphoqa-ke phela kodwa lokho. Senginqena ukuthi uzodla ifebe. Eh? Phela ukuthi abantu abahamba ngephakutha abadla iy'ngane. Ngasala kwasala wekhisha. Kusiza uqhubeka ungiphekele. Khululeka baba, mina ngizowasha, ngipheke, ngenze yonke into. Lapho ngihambe ngoba cishe video man. Hayi bafana bami. Ngithi ngiyasizongikhombisa la ka-YouTube ukuthi hayi Hayi khehla. sekunjalo. Sekunjalo. Sosa lo mkhukhu wakho lana wena man. Hayi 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 hayi. We mama. Yebo mkhulu. We mama. Hayi nesibindi njengami mfana la. Spinning ngisilanda kephi? Eh? Ngisilanda kephi? La ngiphuma khona. Hayi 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 hayi. Yo. Oh. Beautiful view. What's a beautiful view. Yani uzohlala konke lokhu. Bafethu. Ngihlala eMhlanga eMarufini abomvu. Umuhlala. Ngazi ngafisa bheka ukuba lapha uzobona. Yabo lapha uzobona la. La la amahlathi lawa. Ngibe ngedwa ngingabi nantombi. Ezothi ngihlupha nje. Manje inkinga ngikhona-ke ndangina. Ingula namathele. Nini nini nini.